Nanti sibangayo. Ake siyazwa. Ngitshela kanjani manje ukuthi yakudakela? Yona, ubese ungahlayi. Awu khola kithi. Urakhola. Uzobachoba. Sekunjalo. Awusuka. Sekunjalo. Uthi ngiphethe cordless, mina ngileke ngishaya isigidi. Phuma intambo, yabona nje ngishaya ngeza over. Ngisakhuluma nabaculi chawo. Quality chawo. Kabaje. Yakabaje mngane wami. Ngale ngiyezwa kuyanyuma. Sashana abantu abashaya ama-guitars. Yabona. Esamkuveza nawe ekhaya bazoshaya usimbonile. Asazi umuweqile asazi. Sekusile babhebi. Ayikusile. Kuzoba lenkinga. Uyabona thina abasoyidala inkinga. Uzobamba ke mkhaya izinto ngenhlanhla. Phela necamera ngiyijwayelanga. Bueno, chama drama. Shaya keyboard now. Khola kithi. Shaya keyboard kuma hit yakho. Awusuka. Ibi ngoma ekhipha hit. Hit. Manager sika madodi. Oh, man, shayela wena man. Shayela wena man. Ngashoni la. Viva ngesandwa sami viva. Hey. Ikeyboard isukishoni. Ngiyayibona.